Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu ngingatshe ngephuzu umatshitshi iqomane. Bathi mfana impande semncane odanga bathi diabetic dalante. Cha. Ingane esihlazo ce. Ufunza baphathi bezonqamala lo delibushelezi bathi intombi zidosa ngatshabe. Sithi muhle bhutsu, muhle matshitshi iqomane. Bengithembisile ngathi soba live namhlanje. Sesishayeleke isikhathi sesi live. Kubalekile ukuthembeka mangoba umuntu. So sengenza kona ke manje ukuthembeka. So ngizocela ngiqale ngithathe leli thuba ngixolise ngokungatholakali. Ngeke ngaba nesimo esithanda ukuthi singiphoqa ukuthi ngithi ukuhlehle kancane ngatholakala. But ngibuyile ke manje. Ngibuyile uma ukuthi mhlawumbe ungibhalelile wagcina mhlawumbe ungakaphenduleki ngoba abanye sengibaphendulile. Uma uthi mhlawumbe wangibhalelile wagcina ungakaphenduleki ngiyacela ukuthi uphinde ungikhumbuze ukuze sizophinda mina nawe sithi ukubonisana kule yonto le ufuna sibonisane kuyona. So uma namhlanje ufuna sikhuluma ngento ethanda ukuthi kancane abantu abaningi abayibukela phansi. Uma kuukuthi mfowethu kade oyiqabula ingane zabantu la ngaphandle. Umuntu kade ushaya usimuntshe ingane zabantu la ngaphandle but awukaze utshelwe ukuthi cha bhuti uyayishaya into yakho. Uma wazi unconywe well kufanele uimprove mfethu. Angizosuggesta nje namhlanje ukuthi uimprove uqala ubhekisisa indlela owenza ngayo khona uzo-improve. Yabo ngiyazi abantu abaningi bawuthatha kancane ukisi yabo but ubaluleke ngendlela eyisimanga ngoba yabona khona nje abazi ukuthi kufanele uvele uqhamusa ushutheka nje ngaphandle ukuthi niqale we-foreplay nithi ukujabulisana and then bese niyenzana yabo khona especially nje leke ngiqhamuka naye emakhaya ayikholelwa kukhisi yazi nje kufanele uqhamusa usufaka usushutheka nje. Kanti leyo ndlela i-wrong. Uyazi ukuthi umuntu wakho uyakwazi ukuthi umbeke khona umuntu ongambeka kuvutha ndawo ngokhisi nje uwodwa yabo. So ubalekile ngendlela esimanga hayi ukuthi uqhamuka usushutheka nje but nawe ungabeka umbono wakho la kuma comment ngizozwa ngizofunda ama comments akho. Yabona mina ngihlanganile nabantu amathekeni awushanga impela ukhisi hayi indaba okudlala namanje ngisawakhumbula yabo but amanye ngihlanganile nabantu yabo nje mangathiwa angikhethe abangaba ku list lese ekugcineni yabo. So kubalekile ukuthi mangabe umuntu ukwazi ukuthi uqabula ngendlela efanele ungawuthathi kancane yabona mina khona enyithekeni ngisase enyuvesi eyayindala kunami lo muntu ngangimthemba phela ngithi hayi ukhulile uyayazi into yakhe yabo. Sasithi njalo masiqeda lokhu ukuqabulana yabona indebe zami kwakungathi zihlajwe inaliti yabo zazithi ke indaba lo muntu wayeqinisa indebe wayengakwazi kahle shayeke nje wayele nhlobo eyiphethe kahle so uthi wayevukile ngami la yabo. So uqabula nani wayengakazi lutho so ngangiba ne challenge mina masiqeda nje ngoba kwakuba nalokho buhlungu because wayengazi yabo. But emva kwesikhathi wahamba wagcina se-improvile ese-right nami ngase ngikujabulela ukuthi ke senze leyo nto leyo yabo. So ngiyathemba ukuthi ingane azikho la ngoba ngena umqeqeshi weingane umqeqeshi wensizwa ngiyathemba ukuthi ngikhuluma nensizwa yabo. So omunye uthola ukukhona lenhlobo le yama-toilet mangabe niqabulana ikubambe la angithi yabo izandla ezimbili izokubamba ngapha iphinde ikubambe ngezandla zombili ikubambe ngapha nangapha. So mayibambe ngapha bese iqabula udouble ngenhla iqabula ngenzansi iqabula ngenhla iqabula ngenzansi yabo. So mayibambe kanje awukwazi ngisho ukumove awukwazi ngisho ukwenzana yabo. So uthola ukuthi ke izokwenza njalo iqabula ngenhla iqabula ngenzansi bese iyakudedela seku right yabo. So umuntu okanjalo naye lo muntu uyinkinga ngoba akuyona indlela ukuthi ungaqabula umuntu le yabo. So umuntu kumele abe free ungambambi la umuntu umsondeze kahle ubambe ifika but yena mase seduzo yakhe akubambe kanje awusakwazi ngisho ukurotator awusakwazi ngisho ukuba flexible yabo ujabule nawe. So kubalekile mfowethu ukuthi sifundisane ngalezi njengoba ngisho ukuthi angikhulumi nengane la ngiyathemba ukuthi ngikhuluma nabantu abadala yabo. So kubalekile mfowethu ukuthi ungayithathe kancane lento ibalekile njengoba ngisho ukuthi umuntu akwazi ukumfikisa kuvutha ndaba ngokhisi nje uwodwa uyakwazi ukuthi afike kuvutha ndaba yabo. So uma bengakaze bekuncome to have uyenza into yakho well kade wabaqabula abantu kufanele uimprove kuleso simo so ngitshela ukuthi mina khona ingane ngisase university futhi angazi noma yenza second year yini but ngisayikhumbula namanje kwakuyibirthday yomngane wami nje inkabe yami engizwana nayo yayizwala ngalelo langa
kushuthi ke kwashisa inyama kamnandi sahlala endlini sesihleli sisonke ndawonye. So into eyenzeka yayihleli la eduze kwami. Ngisayikhumbula nami manje. Mhlawumbe more than 7 years mhlawumbe, yabo. But ngisayikhumbula nami. Yayihleli la eduze kwami. So mayihleli la eduze kwami ibese ikhipha into yayo yokugcoba igcoba umlomo. Mayugcoba umlomo ibuyisela into yayo. Bese ngithi mina cela ngigcobise nami. Ivele icijisa umlomo isondele kumina. Nami mhlambe yayitshela ukuthi mhlamba hayi ngizonqaba ngivele ngisondele nami. So sihlane kanje indaba iyangigcoba phela. Bese ithenye inkabi yami lana, hayi phumelana eminyango nini yabo. Bese ngihlala kahle. Ivele ithi lengane phumela eminyango ngizokulandela. Abo yangihlebeza ithi ngiphumela eminyango ngizoyilandela. So ngithi ukuhlala kancane ngithi ukudidisa nje mhlambe noma 2 minutes and then ngiyacaya ukuthi ngizosukuma kanjani la yabo. Manje amatende ayesemi ngomu yabo kwase kushubeni. So ngifaka isandla ephaketheni ngisukume nginemnyama. Ngime ngilinde passage abantu babesendlini kwakune passage nje lathanda ubamnyama yabo ngasedebhesini erest. So ngime ngase passage ngimile lapha mhlambe ngalinde 5 minutes sonke ngase ngicabanga ngisho ukubuyela endlini yabo. Ivele iqhamuke lengane mayiqhamuka ngitshela ukuthi akuzange kukhulunywe ngisho ukukhulunywa yabo. Kwaqhuma ifilimu ongakazi uyibona njengoba kutshela ukuthi namanje ngisayikhumbula leyo moment because yayiyazi into yayo yangani. So kwaba mnandi futhi ngendlela esimanga ngisayikhumbula nami manje yabo. So kubalekile mfowethu ukuthi nawe improve uma bengaze bekuncoma yabo, ngoba uma njengoba ngisho ukuthi especially ke ngesiqhamuka naye emakhaya ayikholelwa ekuthenini kufanele kube ne-foreplay and then yabo kumele umuntu niqalane kamnandi nijabulisane before kiwe enzansi ukuze mase ufika enzansi seku ready vele seku right. Ungaqhamusa udlubheka nje usungena ngaphela umuntu wagcina usimlimaza moyenze njalo. So yilokho nje bengivisa ukutshela ukuthi ke le ndaba yakhe singayithathi kancane ibalekile ijulile yabo, ngoba mawuhluleka ukuba ukumqabula umuntu wakho yathenye ingane mina ngisayiqabula ngayitshela ukuthi indaba ngasaqabula because awukwazi ukuqabula yabo. So phela ngayitshela kahle hayi ukuthi ngangiphoqa but ngayitshela kahle kujatshula kuhlekwa but imessage yokuthi ayikwazi ukuqabula iyayizwa. So kubalekile mfowethu yabona nje mangabe insizwa zijwayeza ukuthenga izinto ezimnandi, izinto ezehla kahle, uyithenga iyogurt, uyithenga idanone, ungabe ukuthi nje lezo zinto zithenga mangabe uthengele ithekeni yakho. Cha sithenge nawe zidliwe wena, indebe zakho zithambe kamnandi. Ungabe ukuthi lezo zinto zidliwe ingane. Ngiyahlambe kini bakutshela lokho ngoba sonke sitshelwa kanjalo. Idanone yengane cha. Idanone uyayidla nawe umdala. Mawuthi uyayithatha uyayibheka akukho la kubhalwe khona ukuthi cha idliwe ingane kuphela. So sijwayeza izinto ezincane ezikhala kahle ezithambile, indebe zakho zithambe kahle, ube nento yokugcoba umlomo yabo. Ungabe uthi ushana umlomo ophashile, umlomo oshile yabo, umlomo ongaqatshuli uyasha yabo. So kubalekile ukuthi ube nento yakho yokugcoba umlomo uthambe yabo. So ngoba akekho umuntu oqabula umlomo omile, umlomo uhamba nomlomo ophashile weinsizwa yabo, kube ngathi akusihloniphe wena yabo. Ngisho ngathi ukhotha ngolimi lakho but kubalekile ukuthi ube nento nje onayo ephaketheni yakho ozogcoba ngayo yabo. So uthini uLuyanda uthi uyabingelela nosiphelele nabo babingelela. So yiloko nje bafethu kubalekile nje uzinake. Akusho phela ukuthi mangabe ungenayo intombi mhlawumbe umlomo wakho uyasha. Well umlomo ungaqatshula uyasha but uma uzijwayeza izinto ezimnandi ezikhala kahle umlomo wakho uyathamba yabo. Ungabe ukuthi kwehla uphuthu nje la phela izinto ezikhala kahle awuthe. Mangabe uholile especially mangabe uhlala wedwa. Well kubalekile futhi ukuthi ube nje nedanone namadanono okanye yogurt nje ezohlala uyidle. Ungabe uthi uthenga mangabe uthengela intombi yakho kuphela yabo. So ngiyathemba kezwala mfethu nangu Lumko Xesibe Matshitshwa bingelela umqeqeshi nangu nonang thini nangu lo mfana Sabelo. So yiloko nje bafethu ngibuyile uma ukuthi mhlawumbe ubungibhalelile ngibuyile ngikhona ngiyatholakala mfethu sesizoba live manje njengoba ngisho ukuthi bengisabambekile kancane benginesimo nje singiphoqa ukuthi ngithi ukuhlahla but yonke into isi right manje ngikhona ngiyatholakala. Sizoqhubeka sibe live and ungasuggesta nawe izinto ongathanda sikhulume ngazo but namhlanje bengifuna ukutshela nje ngalento wakhe ukuthi ungayibukeli phansi ibalekile yabo. Njengoba ngisho ukuthi ezami lezi engiqhamuka nazo emakhaya zezithathe kancane kanti ibalekile yabo.
yabo nokujwayela yabo nje umoya wakho ujwayela ukuxubha mfowethu ujwayela ukuxubha lezo zinto uyazazi yabo so but into ebalekile exubheni ungaxubha i-hour ne-hour but uma amanzi ungawaphuzi uzoba nenkinga lo mlomo uzonuka yabo because umlomo awunukise ukuthi awuxubhi kuya contribute nakho amazinyo ayelo ngoba ukudla okudala lo but uma amanzi ungawaphuzi uzonuka lo mlomo yabo kanti mangabe uphuza amanzi ujwayela ukuphuza amanzi kuba ngcono iphunga leli liqhamuka emlonyeni liba ngcono alinuki yabo so waphuza amanzi uxubhe but amanzi abalekile uwaphuze yabo so iloko nje bafethu nangu unhlanhla umtho umkhwanazi uthini uthi imqeqeshi wensiza yipi indlela yokuthi ungazitshwa ku WhatsApp after usuthole inamba oyabuza umfowethu lapha so uma ngathiwa ngiyaphendula lapho yabona umqeqeshi uma ngabe umazi mina ngikutshela ngithi uma inamba uzuyitholile ungajahi ungani kuyikhulumisa ku WhatsApp because uyazibeka lapha leyo nto usuyayazi mfowethu ngihlezi ngikhuluma musu ukutatazela ungajahi WhatsApp umuntu ongamazi ongamjwayela because akanendaba nawe mayingenandaba nawe uzokuphendula phela ngoba esafuna ukwazi ukuthi ubalo WhatsApp akuphendula mase etholile ukuthi oh lo yamtshita le uyokuziba kanti mangabe usanda kuyithola faka nje airtime encane ka5 uyifonele ingane uyifonele ukuze nayo iqale ukuthi ukujwayela before nje uWhatsApp ungawujaha WhatsApp uyazibeka ku WhatsApp mangabe ubhayisa yabo so yona ndlela mfethu ongayisebenzisa le ungajaha umuntu ku WhatsApp uyazibeka yabo njoba kujet khona amathekeni uthola ukuthi ingane iyahleka nawe mase kunikeza inamba but mawususukile mhlawumbe ikunika nje inamba ngoba ifuna uhambe la eduze lakho so angazi nokuthi suke ikunikelana inamba okuyiyona ke mangabe kunjalo ngaphela ke kufanele mhlambe ilahle noma inamba yokugcina mhlawumbe uzothi uyafonela ungayithola but ikunikeza inamba okuyiyona mangabe usuthi uyafonela mangabe usuthi WhatsApp njalo bese iyakuziba so ungam WhatsApp umuntu ongamjwayela usuyakwazi lokho ngihlezi ngisho lokho uthini uluyanda uluyanda manje thiwani lapha ngiyabona la ama comment phone yami kwenzela uthi umzokhona Njabulo uthi qeqeshi awungibeke esithombeni ngimzondeza kanjani eduze umuntu othi uyangithanda kodwa engibalekela makumele sichithe isikhathi ndawonye futhi umbuzo wakho uveki mawuthi ukubalekela kanjani yabo but ke ungangi WhatsApp mfowethu ukuze sizokwazi sibekane esithombeni but lo mbuzo wakho uveki wakho yabo mawuthi ukubalekela kanjani uyalihlela mhlambe nawe usuku bese mhlambe nilihlele mase kumele nihlangana nitholani noma mawusathi uyahlela uyakudake yabo fanele ngiunderstand zonke lezo zinto uthi umqeqeshi wethu uyawenza ama one on one ngiyatholakala mfowethu ku WhatsApp ngiyatholakala inbox kuwena uthi ufuna ukungithola kuphi la ku simple khona kuwena ngiyatholakala mfowethu muthanda uyangifonela isizwe ziyangifonela from 6 nje kuyale sokuzokwazi ukuthi ungitholeke lapha umJuda JR Brown uthi umqeqeshi wami yazi lana kunentombi ayingumnganami kodwa awulahleka ke le comment yalo mJuda lo ngayiyeka sesiqabulana every time masi together kodwa mangithi ngehlela ezansi vele iqueshise isandla semahlandla amane kwenzeka lokho cela ungisize mfethu umbuzo wakho angibuzo kahle uthi so mfethu ngiyacela nje ukuthi mangabe mhlambe kukhona ofuna sikhulume ngi-inbox noma ungifonele kuwena noma uWhatsApp yabo because amanye ama comments la ngiwakutholi kahle yabo because nami ngizophela into okufanele ngizwe kahle ukuthi inenkinga ibangela ukuze sizokwazi ukuthi sibonzane but bekuyilokho nje mfethu namhlanje ukuthi indaba yakhe ungayithathi kancane ibalekile so ungalike nje ivideo yomqeqeshi wakho ungazinyezi ngomqeqeshi wakho akekho umqeqeshi wakho ngaphandle kwalo yabo kuningi mina nawe sisazofundisana kona nami kuningi futhi engisafisa ukufunda kwena ngibona ukuthi abanina wena wenze njani yabo so kubalekile ukuthi sicobelelane ngolwazi kungabe ukuthi uyaligodla nje ujabula wedwa ezweni lika King Noah sijabule sonke nje mfowethu
sithokoze othandweni kungabe ukuthi nje wena ukodla ulwazi ujabule but abanye abantu abaseduze kwakho noma abanye abantu nje abajabule. So nami ngiyenzama ngayo yonke indlela ukuthi ngikunike lokho engikwaziyo okungisebenzelayo futhi yabo. So nabanye bebe suggest ukuthi cha futhi mina isimene sikanje ngiyenze kanje yabo. So uma ukuthi nginombuzo engifisa ukubuza ngeke ngibuze angiphendule sibonisane kwemnandi kanjalo. Ingakho phela sinomqeqeshi namhlanje ngoba sifuna izime kanjalo ukuthi zibe khona la sifundisana khona. Kunciphe phela ukudlwengula, kunciphe phela ukushaya abantu besifazane, kunciphe nje ukuhlukumezana yabo. So ngiyabonga ke bafowethu.